Hey wemadodana. Hey le mama. Basenzile ukuthi ukhekhela abantwana noma sineka bayabuya namhlanje le China. Hey baqhamuka eChina. Baqhamuka eChina nizwa ngandona. eChina. Isolo nje bengikhuluma nabo bengifonela bathe babuya namhlanje. Ngamada bafika manje madoda. Isona dikhasa abantu. Isona isikhathi besibemshini. Hey madoda. Hey buya lapha. Hey. Masine. Hey, sale la bantwana seshopholoko la. Oh. Okay. Bamsifai. Ngithini? Xhala la. Nakho ke. Oh. Hey mangithini khoro. Hey. Ya. Awusitshele kahle uthanda kwenzekala nje phethe phela kade wahamba wena. Hey uthanda. Hey Kwenzekala. Ozani madoda ngicazela Ozani. Ozani madoda. Asikuthembi hayi. Ozani. Asikuthembi hayi. Asikuthembi. Bafethu, mina nginayo i-coronavirus. Kodwa lesifo sikhona umhlaba wonke. Kodwa singakwazi ukuthi siphephe uma singalalela imithetho yabezempilo. Lesifo lesi sidinga ukuthi uthathe 20 seconds ugeze izandla zakho. Okunye, lesifo lesi sidinga ukuthi ungahlali nabantu abahlangene uhambe. Avoida uthinta ubuso bakho. Uthimula uvala amakhala. Mangazizwa kahle, hamba uye emtholampilo uyozicheck. Wena obuka le video, ngicela usubscribe.